best place to start your day. Gagasi FM. The sound of It's Monday. Seize Monday, seize the rest of the week. And you see the morning, you seize the rest of the day. This is Gagasi FM. We're going to milk this week for every opportunity that it presents. Why? Because we are such a determined people. Oh, wow. I like that about us. On a Monday. And yeah, we're the best at what we do. We are, indeed. I'm giving you a face. You know what? Yeah. As much as we're the best at what we do, there are people, especially Fundazo, who are doing exactly the same thing. Especially Konala, Etegwini, as I said, radio. No, not on radio. I mean, no, it's just us. Fundazo, Kona abantu abakwenza abakwazi ukwenza nje senzana. Yebalo. Kodwa abantu sibabona ukuthi basebenza njengamanje. Obala. Wow, Councilor Nkosenhle. Umkhandlu phela angithi uyazi ukuthi lo sibani lo. Unamapho. Ngiyatshela. Indlela. My father-in-law. Yeah. Umadlala Osishi. Really? Really? Are you being for real? Yeah, I'm being for real. Oh, wow. I feel like I learn new stuff about you all the time. No, you know this. I had a television show. Uh-huh. Yeah. So there's no way that you wouldn't know what I'm talking about. What is that? What is that? Okay. But you cannot know this. Okay, there you go. It was me. Oh. But yeah, Councilor Madlala is family. Okay, let's hear it from him. Okay. This is right. Oh, Sishi. Oh, let's so bored, put up nugget to Usbaru. Madlala. Aw, siyabonga kakhulu. Awuzeke. Bosi uyaqala ungena kule ngosi sesiyona njengamanje sesikhuluma indaba eyithinta umkhandlukazi omkhulu weTheku nosebenza kakhulu ukuzikhandla ukuletha intuthuko ebantweni. Isikhathi esiningi sijwayele ukuhlala nosobaba our first citizen khona la eThekwini uMayor Cyril Xaba. Kepha ke ngoba uhleze efinqa imkhono ngasonke isikhathi in the engine room and in the thick of things, making sure ukuthi ke intuthuko nomshini wayo njalo uyaqhubeka uyagaya ngaso isikhathi. Uyathumela ke ama-social case trusted lieutenants like he did today, sending Honorable Councillor Nkosenhle Madlala to have a chat with us and you, KZN. Nkosenhle Madlala is a chairperson of governance and human capital khona la eThekwini municipality. So namhlanje ke sizokhuluma ngeindaba eyithinta ke umkhandlu. Sibonga kakhulu ke hlokohloko ngesonto elidlule bene strategic planning session lebikade ihanjelwe nayi National Treasury encome kakhulu indlela ithekeli singethe ngakhona izimali zomphakathi. Nathi sekushayela ihlombe futhi lokho ingabe ukuhlabela abathi khona bahambisa izincomo zokuthi ngathi senze kahle khona. Siyabonga kakhulu kusijabulisa kakhulu ukuthi isikhungo sifana neNational Treasury sisinikeze lezi zincomo ezifana nalezo kusho ukuthi umsebenzi wethu esiwenzayo ukuphuphula izinga lokusebenzisa izimali zomphakathi nangendlela esibika ngazo lihamba kahle kakhulu. Ocwaningweni ke abalenzile iNational Treasury uthe ikakhulukazi sisebenza kahle kakhulu eqoqweni bezimali lokuthiwa revenue collection futhi sinebalance enhle kakhulu uma sikhuluma ngemali esizibekile lokho ukuthi irevenue yethu is just above i-expenditure okusho ukuthi uma kuqhamuka izikhathi zikaxakeka sokwazi ukuthi umphakathi ungasali ibhekwane. Baphinde bathi senza kahle kakhulu futhi ekukhokheleni ama-service providers esikwenza lokho within 30 days siwatholile ama-invoices. Ngoba siyasijabulisa kakhulu ngenxa yokuthi kubeka isikhalo kakhulu leso kubantu bakithi ukuthi asisheshe ukubakhokhela sizoqhubeka ngesi-improve. Enye into abasinqome ngayo ukuthi imali esiyikhokhela abasebenzi okuthiwa employee related cost inoma yaka-National Treasury ithi kufanele ibe between 20 and 40% of your budget. Thina la eThekwini-ke siku-25.3 okusho ukuthi nje singaphindza kancane nje kweminimum. Lokho kuyasiza kakhulu. Sikushayelisa umkhandlu wethu siyabonga Nkosi. Qhubeka silalele mfowethu. Lokho kuyasiza kakhulu ngoba kusho ukuthi asithathe yonke imali siyisebenzise kuholelaneni. Kodwa ingxenye enkulu yemali iya ekwekheni ezidingweni zabantu.
ezinye futhi izindaba ezimnandi esinqobe kuzona somasipala ukuthi lezo masipala wetheba so umasipala uphila ngezibonelelo zikahulumeni ama-grants kepha akhona ama-grants athize siye siwathole like i-grant yezindlu nabanye uma-ke siwatholile siye siwahambise direct ekutheni ihamba yokwenza ingqalasizinda ethuthukisa imiphakathi. I-capital budget yethu is also within inoma yaka-National Treasury ithi of the total budget kufanele ibe between 10 and 20% kube capital budget ebesho ukuthi imali leyo ozoyifaka phakathi ekwenzeni isidingo zempela zomphakathi isitonywe kakhulu futhi ngalokho okusho ukuthi sifaka imali yanele ekwakheni ingqalasizinda ukuthi sithuthukise umnotho sakhe namathuba emisebenzi. Sizoqhubeka-ke nokusebenzisana no-National Treasury kanjalo kwi-ofisi lika-Auditor General ukuqinisekisa ukuthi siyaqhubeka nokwenza kangcono ekuphathweni kwezimali nokubika emphakathini. This is lovely. This is great news. So the other day I got the shock of my life. It took Zohambo Kesa for 10 hours and I'm like, oh my word, when? It got to a Wednesday. And then I carry on reading to no, it's because Umasipala is able to Tugisa and I'm like, okay, now I'm so glad Umajani Zobekona was canceled with some busy pin down as is because we are fixing is indefinitely lungisha. And for message Zohamba for 10 hours between what times to what times? Madlala, please let us know. Kunjalo kubalulekile kakhulu ukuthi from time to time ingqalasizinda yethu siyenze lento ethiwa maintenance ikwazi ukuthi kubeke iphile futhi ungabi khona oqhamucisha njalo. Angiqale-ke ngazisa umphakathi ukuthi lolu hlelo luzoqala ngo-8 ekuseni kuya ku-5 ntambama. Ugesi uzocinywa ngenhloso yokuthi lo mphiko likagesi lulungise ingqalasizinda kagesi esikhungweni ikakhulukazi isikhungo isiphingo substation. Umsebenzi ubalulekile ngoba uzolekelela ekunciphiseni izingqinamba amakhasimende ahlangabezana nazo okwenzeni ukuthi ugesi ulomthuna njalo. Izindawo ezizophazamiseka ngokwesithathu indawo ezifana nendawo zakomalukazi Lotus Drive, Lotus Park, Isipingo Rail, Isipingo Hills, nezingxenye ezithize zase-Prospecting Industrial Area. Sikhuthaza amakhasimende-ke ukuthi kulezi ndawo nakuba ugesi uzobucishiwe kepha bawukhithe njengogesi on bangayithinti izintambo nokunye ukuze bakwazi ukuthi baphephe. Kulawa makhasimende ukuzoshaya u-8 ekuseni ungakaceli ugesi bazi ukuthi futhi leyo ndawo yabo ayikho affected. Uma futhi kushaya u5 kuthola ukuthi ugesi endaweni yakhe ubuyile kufanele ureport wazi ukuthi mhlawumbe khona ifault okanye khona into yenzeni. Yize ugesi uzobuciniwe kodwa umphakathi uyaxwayiswa ukuthi indaba uyithathe njenge-life. Siyabonga. Kuyezwakala Madlala, siyabonga kakhulu. NgoLwesihlanu bekubungazwa i-World Homeless Day. Siyazi ngesihlava esihlasela umasipala wethu weTheku. Ingabe umasipala weTheku usuhamba kangakanani nesakhiwo isakhiwo shelter lesi soba ekhaya labantu abahlala emgaqweni? Siyabonga kakhulu. Umasipala weTheku sizibophezela iqiniso ekutheni ukuthi abafethu bodadewethu abahlala emgaqweni siyabalakelela ukuthi bashintshe izimpilo zabo. Ngakho sinezinhlelo ezibhekene nabo ngqo ukuze siqonde izingqinamba ababhekene nazo. Ngenxa yokuthi akuyona yodwa into yokuthi umuntu akanalo ikhaya nje uhlala emgwaqweni, kuba khona ingqinamba ezahlukahlukene. Ngakho-ke iy'nhlelo zethu zifuna ukuthinta zivelele zonke iy'nkalo. Kuningi-ke esingakubalula njengokushisha kwabantu abehlala lapha endaweni yase-Albert Park ibe ikwazi ukuthi ibuyele emphakathini ibe indawo engakwazi ukuthi isebenziseke. Mkhulu kumsebenzi esiqhubeka nokuwenza indawo le esiyakhayo eseLovu iyaqhubeka kakhulu yakhiwa siyaqinisekisa ukuthi uma isiphelile uzokwazi ukuthi besikhungo esibuyisa isithunzi kubantu futhi siphinde sibalekelele sibalethele amathuba okwakha izimpilo zabo kabusha. Lapha-ke sizoba nezinhlelo zokufundela amakhono emsebenzi kanye nezenhlalakahle kanye nezinye izinto zenza ukuthi uma ukuthi bofikile emgwaqweni ukuthi benkinga lethisi sikwazi ukuthi sixazulule lezo inkinga usheshe uphume uhambe emphakathini okwazi ukuthi ube progressive ubheke futhi emphakathini.
ano siyabonga kakhulu sinifisela inhlanhla engathi ke zonke lezi inhlelo zingaphumelela ngoba impela eThekwini siyasabona baningi kakhulukazi laba futhi laba kunoma kuyigama elilumelayo kodwa laba ababizwa ngamaphara abahlala lapha emgaqweni ukuthi uyabona ukuthi labantu badinga ukulekelela ukubamba ngesandla bathathuliswe bese ngabuye nje ukuchaza nje ehlobo ukuthi be contributing members of the community. Siyabonga kakhulu cha simisele futhi sibenzana kahle nangamaphoyisa behlelo zokuphepha ukuthi nalabanye ababadayisela ama-trucks kwazi ukuthi uma sebubuyile emgwaqweni sebuyile emphakathini isibingo singabe sisaba khona. Siyabonga kakhulu. Sibonga nathi sibonge kakhulu sikhonzela nakumeya lapho uphinde ke ushaye ihlombe udlulise neincomo kozakwenu nibanisene nabo ekunqaneni kwalomkhandlu lo suthola incomo engakaseyibona umsebenzi yabonakala. Siyabonga. Thank you. 15 minutes ago, she folded her arms and shook her head. She finally gave in. 2 minutes later,